Isidumbu sikaZoleka sisuswe ekhaya kwaMandela eSoweto namhlanje ekuseni sayiswa emzini wakhe oseBryanston eGoli ngaphambi kokuthi siyiswe esontweni. Inkonzo yomngcwabo wakhe ibibanjelwe esontweni iBryanston Methodist kanti ibithanyelwe osombusazwe, umndeni kanye nabangani ingavulelekile emphakathini. UZoleka bese kuphela iminyaka elwa nesifo somdlavuza njengoba wake wasinqoba lesi sifo saphinde sabuya. Uchazwe njengomuntu obenesibindi engahlehlele emuva ezinselelweni abhekana nazo. A woman full of endurance, a resemblance of her own family. She's a descendant of warriors, her grandmother, her mother herself, and she then became more than them. When you tell people what you're suffering from, sometimes, you have that stigma, but Zoleka was just open about it, which I think is one of the things that made her very, very strong. Ushiye emhlabeni izingane zakhe kanye nabafowabo. Ubekwe eduze kwamalungu omndeni wakhe emathuneni ase4 Ways.